Usuhlupheka isikhathi eside, izinto zakho ayihlangani, usubuya ukuyothwala, isigubha sisebenzi, Babu Dokotela uzokuvulela inhlanhla zakho, ube nemali. 063 689 8922 noma 082 459 1816. Babu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela Babu Isizwe Babu Jabulile umfana omhlanje ngehla lomlungu umzulu wamancinci. Namhlanje senza i-shooting esiyenzela endaweni yaseThekwini emgaqweni ethu Dennis Hall number 72 Dennis Hall Street. We are in Durban. Siyabonga. Nina besilo bakaphunga nomageba benkashana meza phuzumlaza kameva. Sekuyiyo le ndaba. Sila noBabu Dokotela siphethe indaba ekho namhlanje sikhuluma namhlanje uthi uDokotela Ngofa Ngizama iMali. Ngamanye amazwi forward ever backward never igiya lesithuthu ureverse awukho ukuthi uDokotela. Kodwa esingafila uDokotela asikhulume ngesifo sama-piles. Sibaqilazela abantu. Piles. Yo, leyanto into edala ukuthi isihlukumeze, we've been wrongly diagnosed. Asitshelwanga ukuthi siphethwe yini, sitshelwe enye into. Kunento esilibaze kakhulu yabo leyanto yamagobongo. Ihamba phambili kusilibazeseni. Ungabe uyalashwa kutshela ukuthi ufuna wophahlela amagobongo. Leyo nto isilibazesile. Kuzoba abantu abangayazi ianatomy. Umuntu asana kutshela into ayicabangayo naye athi hayi lento ekuphethe umhlume. Yeah. Ufakwe embizeni umhlume kanti umhlume kunywa ngenye into. Ama-piles enye into. Siyakulapha ke thina ama-piles. Sifuna ukuthi sithi uthole into esibiza is a 36-hour cure. Simple as that. Sure. Angisho lokho especially sika 50 rand isiphelile. Let's go back to 499 rand. Kuba sikulapha completely. First 36 hours awuna ama-piles futhi awusawudinga lo yamuthi. Proven fact awusawudinga ngoba lana it's whereby we did one in vitro, in vivo and apoptosis analysis. Sakuprova konke lokuthi is safe kakhulu kangakanani lento. Breastfeeding, not breastfeeding, khulela ukhule as long as unama-piles. Woza no 500 rand sikunikeze lento ezokulapha. Siyabonga. Asibonga uDokotela. Dokotela, nazi indaba enkulu ye-black salt. Uthi Babu Dokotela xosha isilwane nge-black salt only. Black salt, it is 200 rand. Right. And then you feel discomfort message it izoxosha isilwane kade wena ulande inyanga yathatha 15,000 izoxosha isilwane. Sesibuya futhi siyaniqabula lesilwane sesichitha izitsha futhi endlini. Isilwane. Into ebalekile kwi-black salt, we just use the raw ingredient yokuxosha isilwane kuphela. Nothing else. Sisebenzisa just the raw ingredient. Into esebenza kakhulu esilwaneni usawoti. Right. But the challenge about lower salt, it must be an activated salt. It must be an activated salt. What do you mean by activated? Mesikhuluma ngensimbi, sikhuluma ngensimbi eyenza izinto ezingefani. Khona insimbi esuke izoba ithuluzi la gandaganda. Ukukhumbisa amanje. It must be an activated steel. Yabo. Not an ordinary steel le wena ozoyisebenzisa umwakho umshudo ekhaya. Yes. Because awukwazi ukwenza umshudo o-activated in case you need to break in. You can often always udonga lonke because look here lona steel sakhona it's equal to steel sajantshi. Yes. Yamanje ukwazi uthatha i-door frame uyenza ibe ujantshi stimela yonke into. No, but when it comes to salt it must be highly activated. Ngoba ka medicine bese to concentrated. No, we cannot concentrate salt. Don't have to fool people. We can activate it and charge it to that level ukuthi isilwane umoya omumbi awukwazi ukusondela ifonzeni. But loyo salt sifuna sikuveza awusakwazi ukudliwa umuntu. Akuphekwa ngalo salt. Awusapheki ke lo salt. Preferable awusagqumi lo salt. Because people should understand into engadliwa igqumi. Babu Dokotela bawusizwe bawujabulele. Siyabonga. Siyabonga kakhulu uDokotela. Dokotela, ngifisa ukukhulumeke ngamafutha ekade. Not any kade, kodwa ke specific color. Ekade lemhlophe. Elimhlophe. Yo, kade lemhlophe. Umuntu obenalo uthe ufuna 2800 ngathi udakiwe. Imbuzi le. But because I know you guys are going to make muti. Ngathi how do you know that? If you understand, ugcina sinike ngo 1500. Ikati. Limhlophe qwa, limhlophe. Spotless. Yes. Okay. Uma uthole lona. Musu uya lapha na emhlanga. Khona lama ayimasalona amabhaba.
Yes. Kuthiwa ama-barber shop. Yes. La kugunda khona le genge. Wena ufika uthi uzomasaja ubuso. Ngoba phela wena abagunda umuntu omnyama lapha. Because bashrimana lento zakhona bafaka imithi zime ziqonde kanje inwele zabo yonke lonto umsanga. Wena uyakwazi ukuthi bakushefe mase benze i-skin toning yabo. Ubashiya 3 rand. Umusu utshela lo mfana uthi ucela kunike inwele lezi. Zalo mlungu maqedwe kumgunda. Okay. Mase ethi mnike 500. Umusu umnika 500. Lapha yana emhlanga kunamabhaba agunda abelunga abarish ngendlela yesimanga. Rish ufika agundwa aqedwe lapha kunamantombazana lapha nasazomassage egqoka ikhinde engaka. All right. Yabo. Qala agunda aqedwe mase eqedwe ugunda mase uyehliswa i-tension. So manje ilezo nwele ke ifuneka zihlaniswe namafutha ekati. Mase kuyasetshenzwa mkhulu. Mase kuyasetshenzwa. Yabona uma sikusebenze ngale yanto ngifuna unginike u10 rand mase ngikwekhela ke lo muthi lo. Nguthathe ngofaka kule ndawo le mase ngiyakutshela ngithi uyagembula uthi yebo ngiyagembula. Uma ungagembuli ngithi pho imali ufuna ukuyithola kanjani ngoba ngeke uyicoshe phansi. Lapho sefuza ungitshela ukuthi umuntu uyagembula uthi njengamanje thathe lento uhambe udlala ekhasini imali ozothola yakho yonke. Lana suke sekukhandela imali kuphela. Imali nje kuphela. Mase kutshela ukuthi njengamanje lento yenzayo enemali hamba manje njengoba sekucabanga lento hamba manje ukwenza into ukuthi isigweba umgqobovu ibheji lemali ikade ke lelo umuthi wena urana amabhanoyi ngithi baphi labantu bakho uthi hayi njengamanje bangilindile kule holo lele ngeEnglish lana eSt George ebakade bavama ukuba nenkonzo nje o right church la uthi bangilinde ngithi njengamanje hambe kuona umuqhamuka kubona into ozoyisho bazojoin into ngawuziphula thapha bobona lethu ukuthi bhekwe ibhanoyi njengale bhanoyi ba uBerry Awu. Ishaka nalokho wethi ngishaya u10,000 lumfundisi lithi man of God I'll die for this is a truth from God he has revealed this thing to me and people are going to make money namhlanje abafakele bavalele Abakwazi ukukhipha. Basakwazi ilabo mfana lona ke ofaka iboya ngimusha igama lakhe Ishmadoda. Ucile lapha 10,000 rand wakhe Madoda. Babu Dokotela babo sesibojaba no mase sicabanga le yanto sicabela imali nje kuphela Yeah. imali nje kuphela ayikho into enzayo imali nje phela ikati nemphefumulo 7 wena noma ngabe kuthiwa kwenzekeni but unama options awu7 to win this task siyabonga Sure. Babu Dokotela kwenye ama video yakho uke wakhuluma ngonyabhanga. Now sifisa ukukhuluma manje ngokuhamba lwemali nonyabhanga ngabe le formula iyahlangana ithini mayisehlangene. Ukuhamba lwemali nonyabhanga mekwenzela ukuhamba lemali hayi ukuthi ukuhamba lihlala imali phakathi ufuna uze nenkukhu ezo3 kube emhlophe ebovu ezimpangele ngathi black and white sizozibulala le nkukhu ziba amaqhudi mase sizibulele mase sithatha lento le esizoyisacrifice siyithathe siyise kunyabhanga but mase sizoyisa kunyabhanga kuhlukileke le nkukhu lesizozibulala igazi lakhona silifake la ukhambeni na yonke into yakhona ngengisho mase sithatha eyodwa inkukhu ezoba mhlophe siyisa kubanike kunyabhanga yona sifike lapha sinikele ngakunyabhanga but mase sinikela funa sinikele ngayiphila le nkukhu sizoyifaka sizofika simbe lo osekweni simbe mase sifaka imali la mase le nkukhu siyigqiba iphila mase siyagqiba mase sisho nanzi sacrifice yakho nyabhanga this is what I want and into ozoyibona lapho ungangifoneli ukangimemezi futhi Don't call us, we'll call you. mina ngizomala ngithi nansi uzombala nanti ulandla uzombala wenze kanje ngisohlala emotweni uyofika usuphaphatheka ngathi ubona isipoki uthi babuzoma ngaze yibona ukuthi no ngiyasikhuluma ngalento asambeni phelile Babu Dokotela bawe sizibojabule siyabonga Siyabonga Dokotela. I think uTG usilindele silinde khona. uTG ake Ufuka Qwabe uyeye. sibone siyamthola yini sathi ngangamthola konke airtime yami Awu. Koleta Dokotela. abantu abasingomsana bajabula uma bekukade kubhizi batheni Mawubhizi. Ngoba isuke ngekhe queue Hayi abasho ukuthi line ukade uphumele eminyango ngifisa ukazi bathi bexoxa ngendlini siyabingelela ngicela ukukhulumisa nobaba uQwabe abambiza ukuthi uTG Dokotela ngiyathola kakhulu yempela khulumayo. ozwi lakhe lizwakala eziteshini ezinkulu zemsakazo ehlonishwayo.
Nesizofuna ukuthi sikusho nje futhi lokho abantu bebefuna ukulalela imisakazo esile when it comes to imisakazo yezenkolo. Abenze i-research. Bebengalithola izwi lakho lapha abakafiki kuleso stage. Angikutshele nje. No TJ angikutshela umuthi ulalela istage sezenkolo izwi la TJ wakalizwe. Angisho lutho. Ngisho ukuthi zama ukuthola ukuthi uTJ kwesiphi istage. Baba uthini umyalezo wakho namhlanje? Dokotela yazi ukuthi namhlanje ngicela ukukhuluma nawe njengobaba wesizwe. Ngicela ukukhuluma nawe namhlanje njengoba ujabulile. Knowing very well ukuthi uzokhuluma into ezosiza isiza abantu bejabule bonke abantu. Dokotela we've this angazi uma sekuyi-trend noma sekuyinto kanjani but dokotela akuyokuchazela dokotela. What is the funny thing yalamabhayi eniwagqokayo dokotela? Because mawudikela ngala abantu bagqoka amabhayi abantu bagcina amabhayi abanye bazibahlobise ngawo bawalengiselana emahlombe besekile bewalengisa abanye bawagqokile abanye bawabhingile dokotela. Namabhayi dokotela eniwagqokayo nagqokwa abantu I don't know, are they mean something asho okuthile noma asho into ethile noma nje umoya wesikhathi noma kunento ngedokotela ayenza lamabhayi, are they mean something noma nje umoya wesikhathi yinto edlulayo noma yinto ekanjani? Abuyisiza awuchazele babani ukuthi ngabe ithile emabhayi ikhona yini ngempela into yayo ewenzayo noma umsebenzi wayo uma umuntu esuke egqokile. Abuyisiza angikubuya ukuthi abantu bazozindala namabhayi agqokwa kangaka asuthi ade mean something kumele umuntu abe abuke ukuthi asuthi noma nje hayi into nje esikhathi dokotela bonga kakhulu. Babu Dokotela babesizwe bawujabule siyabonga qhwaphe sizobaphendula abantu siyabonga kakhulu. Babu Dokotela babesizwe bawujabulile lento isa muhle umbuzo ka TJ asubonge nje uyaqala ukubuza into esile umuntu asemandeni. Can you imagine udokotela uhamba nama-stethoscope? Amba? Gaxe ipopolo sithi ipopolo thina. Exactly. Can you imagine umele hambe njalo nje umesukuma nje umehamba eyala esitolo nje ugaxe ijazi lapho lomile. Cabanga nje. Lamabhayi into enjalo ke. Is to illustrate that mina ngiyisangoma or advertise that mina ngiyinyanga. But now sefana begqo everywhere lento. No, it's part of advertising. Okay, advert. Yeah, it's just an advertising ukuthi mina ngiyinyanga. Le labhayi leliyana awukwazi usenovuka uqoka noma eliphi. Awukwazi uqoka noma eliphi ngoba uma ugqoka ibhayi ngalelo langa kunomoya osuke ufuna ukuthepha kuona. Umoya wenza into enkulu kusuke kufuneka lelo bhayi lelo. But not noma eliphi ngoba uma uzosane uvuke kusenje ugaxe ibhayi kusho something else. And mase sibuyela ke kuze kona lamabhayi. Lamabhayi lawa uma uyosetshenzwa sangathi ungamfonela umkhulu noma ugogo ukuthi ngingaliphathi inibhayi into engizoyenza yilidinga inibhayi uzothi uma unalo liphathi elinjani uzombona lapho kuyisidome noma elinjani okusho ukuthi nawo lamabhayi akawazi ukuthi asho ukuthini kumele specify ufuna abe specific uzokubuza yena ufuna kubuza uneliphi lapho umusu uyamtshela hayi nginenjita khona ekuthiwa injita khona kuthiwa iparola ahlukene nginengwe nginani mase hayi ngicela ungifakele ngiphathelele ukuthi ngoba lela nto kufuna ngoba uzokwenziwa into ethize hayi ukuthi nje wena athi ayiphathe noma eliphi no which means nakana meaning akana understanding ukuthi mekhuluma ngalamabhayi kukhulunywa ngani laba kubona bagqokile wherever they go it most of the time ummeli nje osuke hamba nejazi lakhe. Babu Dokotela babesizibojabulele. Babu Dokotela wena sike sikubona ufaka umqhele. The problem le umqhele ngifaka ayifani. Right. Kukhona lona into engathi zamaqhuzu. Angeke cishe ngaphahluka. Noma sasiyichaza. Ngelinye ilanga hayi namhlanje. Siyabona. Dokotela awutshela abantu ngendoda edla amasi. Uthini muthi ayiveza imali. Ngoba indoda edla amasi idla amasi nje kuphela. Yamani iveza ucream iveza izaqheqe. Hayi Babu Dokotela babesizwe bawujabule ufana namhlanje ekhehla nomlungu. Le ndoda lena kufuna usebenze ngayo. Le ndoda ufuna usebenze ngayo. Uma uzawusebenza kahle ngayo. Sangathi ungaba nomuntu othola ithuna lasekhaya. Yiba nalo ithuna lasekhaya. Ungalithola ke nethuna lomuntu wangaphandle. Sizokufundisa uzokwenza kanjani. Kwelanga kodwa lihle yakhulela lasekhaya.
because elasekhaya it's whereby le ndoda le ikalelwe insuku ukuthi ufuna kushaya isikhala singake sifake imali engaka ebhizinisini lo ifakayo le business ukuyenza lento sokuyenza umuntu ayikho into yenzayo iyona indoda uzobona nalento ethi izokutshela yona ukuthi ozothatha indoda edlamasi uma usuyithathile hamba uthathe inkukhu emhlophe eyisikhukazi uma ukuthi lento uzoyenza umuntu osifazana umuntu esilisa thola ebofu ibe yiqhudi uyohamba ke lapho wakhele ke indoda edlamasi ukuthi ayenze lento indoda edlamasi imisiveza le mali esiyifunayo but lo mali ufuna uyisebenzisa and then khona umuntu bekade ngimkalela nje ubaba ephakanyiswa lento ngathi mina I'm seeing your first 3 months uzobe uphethe 1 million wathi Babu Dokotela kanjani ngathi mina thatha lento khokha kuqala wokhokha ke le mali bezivumelele ngayo then ngathi mina first 3 months 1 million izobe uliphethe meyithi ngamfona ngisamthola ngoba wehla wenyuka manje lento iyamfakela imali imbiza yonke indawo khona kuzoba nale 1 million ebezivumelene ngalo Babu Dokotela bosesibojabule siyabonga asibonga Dokotela Babu Dokotela ngale kwesinye isigodi muwela uthukela bese uthi left udlule showe uthi Melmoth umngane amufundisa khona useze wayesakhamuzi uthi kule area asebenza kuyona ahlala ngakhona mfethu indoda engenaso isithembu ayithathwa serious even kubekwa ikomiti lendawo thiwa if ungenaso isithembu awukwazi ukusolve inkinga zomphakathi ngoba kahle kahle wona nje awukwazi ukumanage anything that relates to families but now ngizwa Babu Dokotela ethi isithembu is a covenant qhubeka mkhulu a covenant of poverty and uyasho vele ukuthi hayi kona ke lapha ngisho abantu othola ukuthi bayashizila they still have isithembu yini le engaka isithembu yo it's a good question altogether yeah because sifuna sazi into ekuthiwa incubation exactly sazi into ekuthiwa i-covenant osuke ungena kuyona wena isivumelwano yes osuke uzifaka kuyena mase ke yonke into oyenzayo lapha under that isivumelwano iya-incubator iya-incubator especially ivumelwano segas yes and then ke lokho nje asifuni ulo sesingabaza ngoba we can even put a bar on a scale sure yabo yonke into yakala everything has to be tested and measured ukuthi uma ngempela singathatha isithembu as a serious wealth immunization kuyona indlela yokuceba sithatha indlela kaMono wife sithi yona indlela yokuceba can you imagine ukuthi umehluko singaqala kanjani ukubona because uDangote it's one of the richest guys in Africa kuma non-European yes umuntu ongayena umlungu uyena rich unonkosikazi wayedwa abantu abalinde sizokhuluma ngoMatsaphe nazo why not do that ngizama uveza uDangote nje yeah usiprovele ukuthi this can happen with umfazi wethu into ayinkinga ngayo abasebenzi anabo versus umuntu onesithembu akakwazi ukuba nabasebenzi abadlula umuntu osuke njenganami nje mina ngibatshela abantu ukuthi mina I will never have another wife because into ebalekile mina ukwandisa staff kwandisa abasebenzi is a symbol of power yes it's a symbol of power izwe uma linabantu abaningi lelo lizwe suke line power ngikuzo akekho umuntu ongacabanga uinstigator iIndia inabantu abalindele ukulwa namhlanje manje abaready namhlanje ba 1 million yes ine reserve ka 6 million abantu abama reserve versus no one on emhlabeni iNATO iyonke ihlangene ayikwazi ukukhipha amasosha 1 million United Nations ayikwazi ukukhipha ama reserve of 6 million sure because once waba nabasebenza abaningi it's whereby you can able to grow your wealth but isithembu it's only a covenant whereby you sink into poverty ngekhanda lakho you incubate your children how to maintain poverty and live with it and feel comfortable ungabi nalutho ezinye sikhule zine enga yes because they were incubated in that cage and now when maybe escape and they hated the thing they hated with the foe hated with the passion ukuthi it will never happen again kumina it will never happen again and I've seen isithembu and I know it yabona you don't know lento sikhuluma ngayo uma usufike nganenza isithembu
abayezinye ayi ukuthi ziphuza utshwala, they drug their mind in alcohol because they cannot tolerate the situation. Aba enjoy utshwala. No, they drug themselves. Ish. They drug themselves. Yabo. Engisho ukuthi namadoda, indoda esithemba ukuthi uhleli nayo ithe ezoma phela ufaka abafana bami, nginensizwa manje ayisebenzi. Icabanga. Yabo. Uyabuka ukuthi mina mengangivakashela kwami. Ngeke ngimtshele kunengane zabantabazana ayisebenzi because ingane zami ngiyazinika stipend. Ngiyakha afford for lokho. Yeah. Yabo. Engisho ukuthi ke asiyibhekisise lento le. Angigxeki kodwa ngithi asiyibhekisise ukuthi ungangeni kwi covenant ye poverty. Ongakwazi ukuyiavoid. Yes. Ngoba uzothi umunye babudokotela I understand ukuthi ukhuluma ngoba wazi. Mina ngitshelwe ithongo kuthiwa ngene angithatha unkosikazi ukuthi ngoba umfowethu hamba kaganiwe. I'm not against it, but I'm against ukuthi umfowenu ubehamba icala le rape wagcina engagwetshwanga. Awumqhubeli ngani nalelo cala? Ligwebe uyodonsela yena. Ngoba uyaqhubeka umuntu oseshonile. Ngoba uyakwazi ukulalela ama spirit abantu abafile. Umfowenu kade enza i-chemical engineering e-University of Cape Town. Awuqhubeki nawe sanofunda ebusuku kwenza u7 uqeda uzofika 10 uyoqhubeka ne-degree yakhe because wena ulalela abantu abafile bakwazi ukutshela ukuthi enze sex. It is liquid if kwethiwa umfowenu usho uqhubeka ne-sex la gcine khona, but ukwazi ukuqhubeka nezinye izinto ezipositive like ekhaya. Umfowenu ushawe izinkaba kenenkaba ade ilandela. Awukwazi ukuqhubeka nolowo landela onkaba ngoba umfowethu ngifuna ukuqhubeka kunenkaba ade ezilandela. Instead bathi mina angihlangene bafethu angihlangene. Angihlange bafuna ngicela ningangifaki. Njwani ngiyibambela lana nje ka Shoprite esitolo ngiphushela amatrole ngiyomerchandise into ebenza umfowethu abafowethu niyangaza ngibethi bethi hayi udodi lento lena. Ke uyenzela utho lento. Bakubonja unalo but awukwazi because it is not intimacy. If bekuyi sex uzogquma uhlale. Babu Dokotela bawesizwe bojabulela asiphume entweni ehluphekisayo. We are better than that. We have to look isikhathi ukuthi isikhathi sithini siyahambisana lonto and ubheke imihlupheko yengane ukuthi iba ngakanani. And even nakulaba sebesenzisa aba fashionable because uzovula iTV ubona indoda ethile ecebile ipromoter it is cosmetic. It's cosmetic. It is cosmetic. Those people are not happy. Yeah. Awukwazi ukuthi njalo uma uvela ku TV wena uhlezi ufaka foundation. Ufakiwe ikhebiza kangaya. At all times Makeup ile nje wena. It is cosmetic. Awukuvele nje ngokoma wenje ngelilanga. Sikubona ireality yakho you are. Exactly. Uvela ungayifakanga iwig. Sikubona ireality yakho ungayifaka makeup. Sikubona lempedeni unje umuntu nje normal. Because leyanto nje all cosmetic just made for TV. It just a soap. Yeah ne. Babu Dokotela wasizibojabulile siyabonga. Siyabakhulu Babu Dokotela. Namhlanje bakuyele sikhuluma ngoBabu Dokotela uma ethi Ngofa Ngizama iMali. And uyofeza imali ngempela futhi akahle. Kodwa Babu Dokotela ngifisa sikhulume ngama YouTube freelancers before sivale ngale topic yethu. A freelancer intatheli esebenza ephepheni elikhulu. Sure. Reuters report yabo cameraman we Reuters. Yes. Uma nje kunodlame eBridge City ufika kuqala kunezikhukhulu ufika kuqala kungcwatshwa inkosi ufika kuqala ushuthela iReuters yabo. Yeah. I-freelancer la kasebenzi khona bamkhokhela ngokuhambisa umsebenzi. That is ngenza ba understand abantu freelance ukuthi yini. Ake umuntu osenza mahala. Yabo. Then ke nalala ka ku YouTube ke nama freelancers awu2. Ngino TI Twala based kwaNongoma. Northern KwaZulu Natal inamba yakhe 072 877 3491. Uma uthi ufuna ukuzoshutha kwi channel kaBaba uDokotela mhlawumbe useGoli useMpumalanga uyakwazi ukuthi ukhulume nawo kophongolo ukhuluma no Pastor TA Twala inamba yakhe 072 877 3491. Hawu Baba Dokotela usajezwa nabafundisi wena ubungasindisiwe uyatshengisa ukuthi nje ubhabharike kanjani. Kunomuntu manje osindiswe ngokuserious osebenza esave esitolo samaSulumane. Ngowana avala amaSulumane awuseve uNkulunkulu wabo ongekho eBhayibhelini. Sejana nabafundisika. Kuzothi ke abanye futhi abangakwazi ukuthi mebengamthola uthi ayithwala bela eThekwini noma even khona eGoli. Uthi ayithwala ikimali ozomnika yona. Yena ukuzokureservela i-shooting yakhe iconfirm athathe yonke i-date esidinga kuwena ngoba ukushootha it's 10,000 rand. Uma uzoshutha but uma uzofuna sizokushuthela kwakho it is 50,000 rand. 50. Yeah 50. Sure. Because uma uzoshutha lana ushutha 20 minutes. Kwakho ufuna siphathe
ama-battery ngoba sazi sizoshutha isikhathi esingakanani sizohlala half a day lapha Yeah. sikushuta ufuna ukugqoka lo uyoshuthela lapha manje ufuna ukushintsha ukushuthela lapha esigodlweni ufuna ushutha namathwasa akho because okwakho you manipulate space you paid for it and then uthwala ayi ukuthi uzomnika 50,000 usungifonela Babu Dokotela nginika uthwala imali 50,000 ngathi uzoshutha ngisashuthanga ngithe mina awumniki lutho uyena okureservelayo imali uyikhokha kuBabu Dokotela i-account yakho uzoyinikezela bese zoba ke i-TC Jula Production TC Jula Production nakhona futhi laphana uzothola abakajula production inamba yakhona ithi 0783170554 angiphinde ngisho 0783170554 iTC Jula Production iyona ke bazokwazi nakhona baorganizele umuntu ufuna ukuzoshutha Babu Dokotela unawo 10,000 or ufuna Babu Dokotela alethe ithimba lakhe ku lo uthi ayithwala uma sizoshutha kwakho ufuna bekhona uTC Jula Production uma sizoshutha kwakho ufuna bekhona kungafiki abantu ongabazi bathi no nakabe khona yabo As-introduce lapha yes akabe khona qala akabe khona kushuthwa nje ukhona ukuze uthi wena uverify kuyena uthi hayi abafana ngathi bangishuthe kahle simple as that ngisho ukuthi uma ushuthela kwakho 50,000 but uma uzoshutha ngo 10,000 TC thwala uTC Jula Production asikudinga ukuthi abakhona angakurefer confirm yonke into angaba khona umethanda but uthi ayithwala angaba khona umethanda but ibona basuke bekwenza i-reservation because ifuna ukuthi uma uzoshutha wazi ukuthi uzokhokha 10,000 rand ishuthi yakho ufuna ibe 20 minutes ayi exceed 20 minutes awuzofika ukhuluma i-hour lentarara ntamosha lesikhathi ukhuluma futhi into yazi lento akayina proof yabo ungangikhulumeni into ngomsangano nje ungakhuluma ungangitshela futhi uyahlola yabo ngoba ukuhlola is part of guessing. Sure. Yabo ngifuna into mina ethenje ngoba mhlawumbe uyahlola mina ngokutesta ungakhola uquleke ngithi mina fika nezinto zamentshisi ibhosi ngicapha nezinye ngithi ngithethe kusele ngayo la ngithathe ezingakho uhluleka ukuyenza lonto manje asingakhuluma into nje engekho practical Babu Dokotela uthi oza ke sizokushutha ngolwesine kuphela ngoba uTuesday abantu abathetha ama contract onyaka wonke siyabonga. Thank you Babu Dokotela. Ngofa Ngizama iMali. These are the exact words Babu Dokotela afuna ukuvala ngawo namhlanje. Awuyivala Babu Dokotela. Die trying. Never surrender to poverty. Noma ngaba kulula, noma kunjani. Always struggle for forge ahead. Ngoba sikwenzile esikwenzile. One day ngahamba ngaye eMozambique ngofuna into ngiye endaweni ekuthiwa iNgwambeni. Kwafika kwasala imoto yami laphana. It costed me arm and a leg sefuthi ibuye. Sure. But I did not give up ukuthi ngoba ngile laphana lento engiyitholile ayikho effective with the standard sekuphelile. No, I don't give up. Ngathi bengibuye eNgwambeni ngahlala kancane ngaya eStake ngabuya lapho ngadlula futhi ngaya eGiyane ngabuya lapho. I never tolerate poverty. I never tolerate poverty. No matter what it costs, I just don't tolerate poverty. Engisho ukuthi fight by all means. Forge ahead till something else happen. And then lento uzofuna ukuthi uzibeke kwi-complaint desk. I-complaint desk does not pay your bills. We have to know that. The more complainer, the more you don't pay bills. And then ufuna ukuthi uzohlala u-stressed, it does not pay your rent. Hayi ngoba ustress yakho uzofika egarage ucela ngithe petrol ngansami ave ngi-stressed ngithene nje noma lo we-stress nje Bathi baba uyahlanya kanti right die trying never give up never give up Babu Dokotela babesizibotshwa siyabonga kakhulu kamzakwethu hayi ke iloko ebesikuphethe osukela namhlanje buye ekhaya nisale kahle siyabonga. Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out.